Mandla awethu kwaza mkhonto kwaza liyakwazi ifighter nanti ngilibona liyakwaza kwaza mkhonto kwaza chikitshela mkhonto chikitshela chikitshela mkhonto chikitshela Mandla sanibingelele Thenjiwe siwumkhonto wesizwe student movement kama uMthobisi Dlamini. I'm the national coordinator of umkhonto wesizwe student movement. Comrades sizele kuzokwenza into elula namhlanje ukuthi sekuyi1 lala i1 vuka 1 vote for MKSM. Comrades bahlali baseThenjiwe bafundi baseCoastal niyabazi abantu akade bephethe niyayazi imkhuba yabo. So abantu akade bephethe kasikwazi ukuthi enze iphutha lokuthi yababuyisela because basifake emaresi angekho right ngenxa yokuthi bathola imali kulawo maresi. Bathola imali abafundi babengawathola ama-allowances kodwa bona bayakwazi ukuba nemali yokuthenga utshwala. So asikwazi-ke bafundi ukuthi ngathiwa siyaqhubeka sihlala nobuholi omnjalo. Umkhonto wesizwe student movement usukhona uzonilwela abafundi. Sasa-ke banivota ngoba niyabazi ukuthi benza ubuphoshosho laba abantu akade bephethe. Baphinde bawasapothatha ama-candidates wethu bekumele abe khona. But kusasa banivota abafundi noma abahlali baseThenjiwe. Nivotela uOlwami Nasha, nivotela uThobelani Mazibuko, nivotela uAphiwe Tamford, nivotela uXolisile Nodada. Abanye bavotela ngomhla ka27, mhla ka28, mhla ka28, mhla ka22. Mandla awethu Rugby FF run! Rugby FF run! Guys, let's go down! Chigitela, Koto, Chigitela! Chigitela, Koto, Chigitela! Mandla! Awethu! Bafundi baseCoastal sanibingelela! Sithi kusasa sekuyilana wanvuka sivotela umkhonto wesizwe student movement. Sasa sivotela wonke ama-candidates e-MKSM. Itesoretha eComrade njengamanje sizomuva somo phela zabanye abantu masiqeda sizozoyivala lani ngalali. Abaphiwa ama-t-shirt kusasa. Umuyongena kuveni zobuhlangabezwa i-t-shirt. Sikhathele i-EFF, sikhathele i-SASCO. EFF aye! EFF aye! Here SASCO here! Here SASCO here! Ngena mkhonto ngena! Ngena mkhonto ngena! Mandla!
candidates here MKSM ngithi nje kusasa let's go out, let's vote for change. And ayikho into ezowenzeka. There are rumors ukuthi abafundi bayasaba ukuvota just because basaba ukuthi bazoxoshwa. Students, I want to ensure you, noma ngabe kuthiwa umkhonto wesizwe student movement awuwinanga, akekho umfundi ozoxoshwa la race. Akekho umfundi, akekho umuntu onelungelo lokuxosha umfundi eRenaissance. iRenaissance is a fully funded race. NSFAS funded race, akekho umfundi ozoxoshwa. I want to ensure that let's go out and vote for student movement kusasa. Let's vote for change. Ngiyabonga amandla. Chela mkondo chela. Amandla. Awethu. Asinakho kuningi basokusho mina abafundi kodwa manje ngasinike ithuba. Siyathembisa ukuthi akekho osale bese okhipha imali. Akekho ongena kwikhombi ngemali. Yabona. Ikeza wona. Yena niwabone edako utshwala abafundi bengaholile. Siyashorisha ukuthi mangenzela lokho. They will beat their tweet. Now comrades yazi ukuthi ama-t-shirts niyawafuna. We promise you comrades ukuthi kusasa manifika enkempasini senizovota. Uzothi udlula nje uthatha i-t-shirt yakho ungene bese ukwazi ifetha.